Zothanda Ngubo i-target market yami mfethu ihlukene. It varies from one segment to another. Mawuthi uyachecka kukhona abantu abangibiza nge-content creator ngakuvuma, even though I think mina ngiphila impilo yami njengoba injalo yabo. Kwisekele yabangani enginabo nabahlobo enginabo kukhona abafowethu abawuZulu phaqa esiluse nabo, sashana binyoni, sayicupha, sashela intombi emfuleni, samisa iduku, savuma ushamene endlini ngenhla, saqonywa nje kwamnandi yabo, kwayisizulu, sagiye igcane ezahlukahlukene. Bakhona abafowethu nodadewethu enginabo kulowo mkhakha. Ngiphinde ngibe nabafowethu engingene nabo esikoleni, safunda saze sagogoda kusukela emabangeni aphansi kuya kaWahle High School kuze kuyofika e-university, kuyofika kwi-graduation, kuze kuyofika nasemisebenzini emikhulu ngezikhundla eziphezulu la esikhuluma khona isingisi nje kuphela, nawe uzungabusakholwa hayibo kuseyena lo bhuti kade ngimbona ngapha. Impilo yami njalo leyo. Bakhona futhi lolu group labantu ozothi mawuhlangana nami nje uhlangane nami ngikuleso sigaba futhi kusengazi ukuthi angingaze ngibe ngakulolu lunye uhlangothi. Kuphinde kube khona uhlobo lwabafowethu nodadewethu engikhonza kanye nabo, othola ukuthi sihlangane noNkulunkulu ezikhathini ezahlukahlukene zempilo yethu, some experience ngendlela ethi ayicishe ifane, ngale ndlela yokuthi sesikhonza ndawonye emoyeni kuqala. Ngifuna ukulalela lokho, sikhonza ndawonye emoyeni kuqala ngoba uNkulunkulu kuyiwa kuye ngomoya before uye kuye ngenyama. Bakhona abafowethu abanjalo enginabo emthandazweni nasekwazini uNkulunkulu, othi futhi muhlangana nami kuleso sigaba, hey ushawa uVolta, hayibuka kanti futhi manje kuhambana yabo. So yikho ke ngithi kulo mbuzo ongibuza wona ukuthi thina mase sitolikele ubani, ziningi ikhathi la ukuthola ukuthi ngithi ngiyakhuluma la uthola mhlambe lokho bengukhuluma kuqondene nale nenye audience yami, sekukhona laba abanye nabo futhi sebebuza ukuthi kanjani, or ngelilanga ethi ngikhuluma nalapho sekukhona nalapho mhlawumbe enye into engavele izigcina inisiza cishe nonke ile yokwemukela ukuthi hayi uMavundla nje bafethu is versatile, he's very big. Masithi big kangikhulumi mina financially but nje I'm complex. I've got quite a number of things that feed into being who I am, you understand? So izinto ezinjengalezo yikho namanje ngithi ungathini uma ngingake ngivele ngisuke ngiwelisa unyaka wesethembiso ngeke ngiyoshonisa ngaphesheya, angifuni ukuthi eZimbabwe ngoba eZimbabwe bayasizwa isizulu, mhlawumbe eMozambique, Malawi, Congo, ngenyuke neAfrika. Ngoba yini na? Ngesizathu sokuthi vele mawuthi uyayichecka i-content yonyaka wesethembiso ivele ikhuluma ngezinto nezenzeko nezehlakalo ezi-around isiko, imikhuba yethu njengama-Africans. Ayigcini nje ngokupenda isithombe esipheleleyo kumuntu ongumAfrika, kodwa futhi nakulabo abaqhamuka kude neAfrika abafisa ukwazi izinto ezenzeka kulentozana ezenzeka eAfrika nase-South Africa in particular. So ingakho kuye kubaluleke ukuthi emisebenzini yethu hayi nje yokunandisa kuphela, ungakhohlwa imisebenzi yethu akuyona yokunandisa kuphela kodwa futhi sisebhizinisini, because senza imali ngalezi zincwadi, senza imali bese singafuni ukuyiconfine i-target market yethu ukuthi ibe amaZulu kuphela or abantu abezwa isizulu kuphela, but sifuna ukuphinde siyiwelisele nangaphesheya ukwenzela ukuthi siphinde sicoshe lo penyana naseyigulini. Wacabanga nje uTrump engilalele ngifunda unyaka wesethembiso useason 1 titled A Letter Beneath the Stars. In the dim flicker of a paraffin lamp, young Mazwakhe Ntuli lies on the grass mat, his chest rising and falling with quiet reverence. In his hands, a carefully folded letter, edges soft from many rereads, bears the elegant, rounded handwriting of Zolile Mkhize, the girl who owns his heart. Each